iRush into engikhule ngiyithanda. From eMalvern isikhula eJulisi, I grew up into the energy of the city. Impande zedolobha ehlanisa indlela zethu ezahlukahlukene edolobheni. Abanye bayosebenza, abanye bayozama. Ngapha nomama basikhulisayo badla ngayo nawe le Rush. Sawona ma. Yebo mntana njani? Uthole ke isitimela. Bosa mntana ngathi ngisile. Hayi manje uzama iplan. Ngiyabona. Ezabantu alaza us to be creative, thola amaqhinga okusebenzisa okuncane sinako ukuze siphumelele. Mara kuzamengile wonga. And give back lapho siphumelela. Ngiyabanga. Abomba mntana mina umphawu wakho. Ngiyabonga ma. Okunye engakufunda ukuthi inhlonipho nokuzethemba ukuvulela eminingi. Andisa. Ethela serefe. Okay, itrain singenile wazi. Ucumela yazi. Le ntombi ngiyayithanda. Umama ngeke ngishaya iphelele. Onesitimela. Onesitimela. Hey, Barako. Isitimela singivulela iminyango eminingi yamaphupho namathuba. Ilapho engafunda khona nokuthi ukuvaleka komunye umnyango, ukuvuleka komunye futhi umnyango. Sorry, Mr. Hadebe, you didn't make the trials, but I'd like you to audition for a new soccer show. I like how Isitimela has flipped the script from connecting us to the new ways. Yabona what's going on? What's going on? Okay. Ways that become uhambo lwethu to achieving true greatness from these railways where my inspiration comes from. Umjantshi ngihlonipha kakhulu ngoba ungihlanganise nabantu abaningi abaqhamuka from all different walks of life and different cultures from khona la ekhaya to ngaphandle. This is my life story and how Isitimela has been part of uhambo lwami to impumelelo yami. Njoba namanje ngila saqhubeka la sigcine khona Isitimela sabantu.